Angibonge waphathi bohlelo niliphathe kahle kakhulu bafowethu kanye nodadewethu. Ngibonge inkokheli zonke, ngeke ngishone phansi ngiqale phansi ngamunye ngoba sesibizwe sabizwa. Ngibonge ithina sonke ngisila ngobuningi bethu ukuthi sikwazile ukuba sibe khona namhlanje kulo mdlalo obumuhle kakhulu namhlanje. Mina ngibadlule bonke ngishaye 3. Angibonge inhle lento eyenzekile. Ngijabulile ukuthi abaphathi bethu lapho bekhuluma abaxuba nalensizwe binikezwe ukuthi ayisiphathe. Sengikhohlwe ukuthi abantu abanjengani konje babe bezokuthiwa yini umuntu uzobe esiphethe lokuzana sonke isikhathi usoleqala uzobe sekugcina kuthiwa yini konje program director. Yes. Kodwa ngizwile ukuthi hey babo ukase kufikile. Angibonge kakhulu le party yethu umkhonto wesizwe party is the youngest wonke lapha eSouth Africa, kodwa yona futhi eyingqwele. Sasukine saqeda sathi nya baba nomona igebengu amasela antshontsha amavoti ethu. Namanje sabalandela impela bachitha isikhathi ngoba bafuni ukuthi lithethwe icala ngoba lizobalahla. Bazama ukubambezela nje beshona ngapha nangapha. Akubuzwa-ke uma kuphela iminyaka le emithathu esele ukuthi yithi forever. Ngikutshela indaba ungayibuzanga. Ngani ngoba umkhonto wesizwe. Umkhonto wesizwe awuyona into encane, akuyona igama lenhlangano efana nalezi ezinye eyithandwa abantu kakhulu. Wonke amagama lawa ngathi shu. Le ithi uyabona le iyakhuluma. Uma nje uthe umkhonto wesizwe uhlazimula ikhanda impela. Ubona base kufike nabadala-ke manje sebenathi. Umnandi ukuhlala sihlangane njengoba sihlangene nje. Singabe abantu esibonana nje noma ngoba mhlawumbe kukhona lapho siyovota khona whatever. Esihlale nje kanje sijabule kube mnandi kube nje. Sazane, sithembane. Siqoqe nabanye abantu abangakafiki beze bazi ukuthi kumnandi la. Uyabuswa la. Sihamba nabadala uma uyisigebengu uyobonakala ngokusheshsha nje. Usukubimba mawuthi uyahamba. Bathi abanye beyale wena ubuyale. Uzuwe phansi bo. Uvuke phansi usubiza izinto eziningi esingazazi ukuthi uyithathaphi. Umnandi kuba umkhonto wesizwe party. Uyabona abantu base South Africa sesithathile sashintsha konke. Intshenda impela bayonibonga forever. Ukuthi wabakhona inhlangano umkhonto wesizwe yabantu bakithi abamnyama eyasiza ukuthi kuphelele inkululeko.
saphila yonke into yethu yaba into yethu. Kuyenzeka kube khona abangaqeqeshwa ukuyibona indlela vele ke abantu ngesikhathi ababoni ngokufanayo. Thina nje kufanele basilunge sibafundise sazi ukuthi yithi abanikazi bezwe asibani namuntu sifuna nje into yethu kuphela iphelele sizenzele konke sikuthandayo. Lo mdlalo ke sibe nawo namhlanje usungulwe insizwa ezibizwa ngokuthi kunegama sendikhohle kuthiwa ubani ododa do oda lezi insizwa insizwa iqotho Scott insizwa ifana kuthiwa ngesikhathi amadoda afana nentshebe kuphela abangena ntshebe ke kubenzima ukuthi uzobathi insizwa lezi insizwa ezinomlando omude ngenkathi kusekudala abantu bengakafani banamhlanje abahlakaniphile emayibobo zakhetha ukumukela isimemezelo esanikezwe abaholi bombutho wethu ANC ngemva kokuba i-ANC ngoba yayi nabaholi nabalandeli abakhaliphile abahloniphayo abelungu babona ukuthi indlela eyenza ngayo bazophuceka umbuso wababanawo base beyivala umlomo ngamanye amagama bashaya umthetho owathi ANC ayisavunyelwe ukuthi ibe khona ikhulume ithini oyotholakala nje ANC uzoboshwa. Lokho kwenza ukuthi abaholi bahlale phansi bathi uma kunje sizokwenza njani ngoba njengoba kade senza konke nje sitshena abantu ukuthi kunjani njalo njalo sesivaliwe manje sizokwenza kanjani kwakhona inkulumo enkulu kabi yabantu ngalo nkathi sasiyintsha thina sibancane singathi ukuthele sifa sifuna inkululeko manje angithi ukujula kwethu ngokucabanga kwakusekufishana kodwa thina sicabanga ukuthi hey mobona umuntu emdala esihamba kancane ubona useyisilimo ngoba usagijima kakhulu sathi hey ayilwe kulindweni manje asazi nokuphatha nje isibhamu esisodwa ngalokhathi kodwa zakulewa abaholi bayithulela nje bahlala phansi bexoxa ukuthi sizokwenza njani uma kunje bathula impela nje into abayenza kuphela bamemezela ukuthi ANC ayizukuvuma ukuthi ivale umlomo kodwa izo-operator ngaphansi komhlaba underground sizolo ngeke sishintshe ukuthi sibe enye into. Isizathu salokho ukuthi sase sifundile kwabanye abafowethu basakhelene nabo abakumbutho babethole ukuba nayo kuthiwa yini nodlozi ukuthi bayibona nje bafune nabo kulwa bayoqamba iphathi yabo ngale komfula abelungu ababelapho badana laba babhene iphathi yabo bashintsha bafake elinye igama baqhubeka
baphinde futhi bababhena nakulesibili. Lokho kwaba isifundo ke kithina lapha eSouth Africa ngoba sathi kushabadala asikho isidingo sokuthi lokubhena ANC nje sesofunela elinye igama no. Ngoba bazokwenza lokho abakwenze eRhodesia. Thina soshona phansi komhlaba. Sizosebenza kodwa sesicashile. Kwakhulunywa ke ndawo zonke ukuthi sizokwenza njani makunje. Ngoba phela nakho abelungu sebethe nangu umthetho awunalo ilungelo lokuba uANC uzoboshwa. Ukhona insizwe ezimbili-ke ezingasekho manje kodwa zabona likhulu ezayihlakaniphe kakhulu ubaba uSisulu nobaba uMandela ababe insizwe zajoyina sencane ziku-Youth League okwathi amabhunu uma ethi aqedile ngathi uma ngoba kade kungamangisi ebona iphethe uhulumeni amabhunu ke ayisethatha isinqumo sokuthi abazale kakhulu bandise ivoti labo nangempela bawini kodwa kwakumphunyaka lo banokukhumbula 48 awuzobe ngiyabonga ibhunu elalihola amabhunu ngalo nkathi sengathi kwakungela selokuzeni greater sazi kahle lathi mali selikhuluma libonga ukuthi bawinile lababuza umbuzo ukuthi limi kanje lathi ngimpheke kwane la isho ngesibhunu nangisazi ngesibhunu kubani usazi kahle kona ya vast and awuzwa-ke ngimiphi la amabhunu ayekhona ehleli kanje athi hayi umphezu kwento umphezu kwelokhuzana athi no bahluleka kuyi-answer question wase batshela ukuthi la ngimphezu kwekhanda likatafana washo njalo ejabulela ukuthi bawinile wathi kusukela manje lento yamangisi emthetho ethambile ngisayingeni so shanthethe serious so wafaka ekhoneni ushiphu uyakulandela lo busho ukuthi no 1949 i-Youth League youth bapi balele i-Youth League yayikhona ngaleso sikhathi yayizoba ne-conference yayo yadecide ukuthi kuleya nkonfa ifuna ukuphendula leli bhunu elithe bazodlala ngathi ngoba bathi ngeke kwenzeke lokho base bebhala umqulwana okhuluma ngokuthi uma laba amabhunu esiphethe kanje thina sizokwenza konke sinako sizoprotesta zovimba sizokwenza konke nje siqhubekele phambili boze bathi sure sifuna thina izwe lethu njengoba linje kusho intsha yasithi uthi masihluleke kukho konke lokho right often ukuba sithathe ikhaya silwe izwe lethu ngalo nyaka obukade ngikhuluma abathatha isinqumo ngayo yonke into esiyenzayo
uma sisazi ukuthi senzani ithintana nenye ayikho nje evele iqhamuka ngoba babeyingane beyintsha ye-ANC baseke kufanele ukuthi bathathe le document abasebenzile bayoyinikezela ku-motherboard. Niyezwa nje ayikho into abayenza bathi ngoba sesenze nje ithile manje sesizoyenza lento kuze bese kugcineni. No, babazi ukuthi bayizingane zika-motherboard kodwa inhlakanipho yabo mabayizame nabo ukuthi bayise lapha kuyothi nakho esikucabangayo sebeyoza ukuthi abadala bathini kwakuzoba khona inkonzo ye-ANC elandelayo sebebanikile document eyadini sibizwa ngokuthi ekule kuthiwa inkosi yami yo document walikhumbula sorry program of action. Thank you. Kusho ukuthi bathatha isinqumo sokuthi kusukela manje sizolwa uma kufiwa ngeke sidelelwe amabhuku njengoba ayibadelelile edelela ngendlela i-ANC yayemukela ngezandla zombili yabanqoma ukuthi hayi ngeke injani yabo ayisho ukuthi intsha kuzoba into yethu yayinikeza motherboard. I'm emphasizing for the youth lalele kahle ile yaletha umcabango ojulile youth owathi uma ufika kwabadala bathi awu yabona kufanele ukuthi uma ungumfana ufika uphethe inyamazana ekhehlene belihlele likhumbulela inyama lingena dawu tamntana ngwazongenza umuntu kwenziwa njalo bafana namantombazane ngoba siyeza isikhathi sokuthi uma usuku motherboard ube motherboard siwenza izinto ke ikubwayo lapha uyafunda uyabona kwenza amaphutha uwavume phela into efunde kakhulu manje noma yenza mistake nje bakutshela ukubhukile lokho akwazi lutho nithina sithi but it is important ukuyibuka lento sibuke bese siyakwazi ukusiza abanye ngoba ngemva kwalokho i-ANC yashintsha yenza ukuhlasela ongazange ukubone lokhu ke ababekushilo ukuthi bazokwenza yabashisa mo ngokuthi inkululeko iyafuneka manje not kusasa ngemva kwalokho sekwenzeke konke sekuthiwa i-ANC yavalwa kumlomo manje ayisezi ukwenza lutho abantu abadala abaholi bathi ngeke senze ukwenziwa abanye abantu ukuthi sithi sokwenza enye inhlangano solwa ngale kuze kusekugcineni kodwa izongena phansi komhlaba ngemva kwalokho njengoba kwenzeka lokho abaholi bangaleyo nkathi bahlele phansi ukuthi sizokwenza njani makunje kwasuka lamakhehla amabili abaye kwi-youth yezwa njalo youth sebekhulile manje ababe kwi-youth utata uSisulu notata Mandela bebo babili
bakhumbula ukuthi ithe sakha leya document. Leya document esayakha ithi ekugcineni uma sekufike ekugcineni amabhunenza lento ayenzayo ofanele ukuthi sithathe izikhali sibe. But isinqumo sethu esasithatha leso. It is a very important decision that was taken at a particular point to change indlela esasizolwa ngayo for the first time from peaceful to real war. Lezi insizwa zombili zathi mayixoxa but angisho futhi ukuthi phakathi kwazo zombili wayesenior ubani konje uSulu. Bonke othambo laba nabarecruitwa uye by the way into the organization. Ngiyakhumbula ngoba uMathi uthi athanda ukuhlekisa ukuthi ngamzuka ngiqala ufike eGoli esukela emakhaya wamangale bona uSulu ebhala ngomshini le mshini yaqala iqoqo emanga ukuthi ubhala kanjani uthinta la kuphume ngale ephumela le makhaya. Into ebalulekile ukuthi uma sithi silwela inkululeko yokubuyisa izwe lethu forever ngoba labuya nje half, kufanele ukuthi sizinekezele sazi ukuthi into serious la into encane, into serious. Abangekho serious ubabona ngokuqhasha khona umunye kade simthatha sithi simenza umuntu bavuka ubulwa bamangeenyawo kade sihlezi naye sikhuluma ngokuthi siwanciphisa kanjani lama political parties amaningi ngoba yiwo la wenza ukuthi singakwazi ukuthola majority ngoba belungu basihlakaza. Awe khuluma phela uzokuthi yebo sishaya isingisi lo mfu mayikhuluma ngalokho wayeseganga asidlalile noma ngabe sikwazi ukuthemba sikuthanda mawubheda sikubeka endaweni yakho asinasikhathi sokudlala imbimbi akudlalwa ibhola mase sithi ndoda wahlanya umuntu sezithi ngizobona hambe ukukhuluma nabona amakhosi abondaba ezitha nabanye ukuthi ayifuneki yini enye inhlangano na nangu ngizeshintsha angithi wayezokugebengu sekuxoxa ngelinye ilanga namhlanje ehamba nje kanti enza izinto zonke ezirong ehambe ekhohlisa abantu kodwa ngitshela ngasho futhi ngoba lusukela ekhaya hambe batshela ukuthi imlo lophatha very soon manje akakwazi ukuphatha usephatha bona laba abangekho abantu. Izolo enye ingane ngixoxela ukuthi laba bebethathwa umoya bethi bahamba nalensizwa babuye ngesidumo bathi yini babuyele ekhaya. Ngithi nenze kahle ngoba kufuneki uma ukhonkodwa into lapha ngeke ibize ngegama nawe usufuna ukuphendula ubuyenzelana ubuye ikhonkothela nje Nkosi yami wena hamba nje uye lapho yakho. Ngisho ukuthi abafuneka abantu abanjalo ngoba uma singabantu abamnyama sihlushwa babambezela inkululeko yethu bayabambezela literally. Uyabona ke uma lamakhehlo amabili ekhuluma ethi no, the time has come for us to fight. Bayayisabela bavala umbutho wethu sithe
ufuna inkululeko ngokuthula bona benze into abayithandayo. Isikhathi esifikile lesi bakhuluma bobabili kuleya last point of the document yokuthi will have to take a bounce. Base bevumelana ukuthi emhlanganweni yasihlangana underground ANC bafuna ukukhuluma ukuthi isikhathi sifikile asideclare impi manje. Bafike bayisho lento kanzima bebatshela ukuthi isikhathi sifikile ayikho le. Ngaleyo nkathi thina sasibasha singekho kulento sibiza thina lento enkulu esiphethe high command. High command. High command. Ngaleyo nkathi siyasebenza sila eThekwini singathukuthele sifu ukuthi abaholi amagwala yini bethule nje athule nje kwenze njani sabona ukuthi abenzi lutho sahlangana sintsha ilalele nje sintsha ukuthi ngoba bayesaba ukhona ababefundile lapha phakathi kwethu bethi no khuluma ngelokhuzana yaseChina yaba kanjani eAfrika yaduma kakhulu ngase-East konje kwakuliphi lelizwe Mauma safunda ukuthi basebenza kanjani khona into babezisho angithi asikaze sesisilweni thina lapha eThekwini khona lapha eThekwini eMtateni lapho kuphuma khona ulwandle kwakunesikephe esincane nje sisishona nalowo mbulungu lo ebese kuthi makuyi weekend sithathe siya kwi-public siya elokhuzeni ukodla nje sihlala phakathi siyabona nje kanti siyohlala phansi siyabhuma ukuthi siqala kanjani into ngoba abaholi bayesaba bangagwala ithike lapho intsha fike sihlale ngale sishaya sibuye lapha sisibahle nje singathi asenza ngalutho eduze kwale ndawo enopetrol ngale mawukhuphuka yale kwakungekho umzi lapha sihambe makusemini siyohlala olwandle sibheka olwandle sishaya indawo siyayiqala impi manje siyoyiqala kanjani sathi ngoba lapha eThekwini phakathi kuka-West Street no-Smith Street abelungu bodwa kulezadulu lamnulelokuzana ngapha khona bomdabu sathatha isinqumo uzothenga ocelemba sizoba genxa kumgqibelo wena uthenga soba genxa sibaqede savumelana kunabafana abanenkani khona omunye waseSteng lo indawo lesibizwa ngegama lakhe wayengakhulumi kokungumuntu phansi omkhumbula abanye ugizela saplana kahle saqeda sathi nya sathi soyisusa into manje sokufanele sibeke imali yokuthenga ocelembe so bagenga nje ukuthi ngale nkathi kwisiphithiphithi thina ke ngoba sizenza abaholi sothi nyamalala sishone ehlathini siyithaqaleleni sasithi ngoba sasihlonipha intsilalelo esasibashonipha abantu abadala njengoba uzwa nje sasisalandela labadala sathi uyabona ke akufuneki siqale at least bengazi abaholi bethu la eThekwini kufanele siyobatshela useyiqala thina kwathunyelwa insizwa ezimbalwa phakathi kwazo kukhona uGezenga Gezenga wayevela kukhuluma sengathi wehle emthini mase sithi siyabona ke manje yasuka madoda sesiyalungisa nasemakhaya subone ngibuka ngiyagcina leli khaya kuba ngehlathini asazi nix asikaze sitrene
nangomentshisi kodwa sithembe icela ukuthi iplan yethu ithini ukuthi awuzoxoxela bakuthi ayisusimbi angithi ocela mbasithi sizobathenga bathi ocela mbasithi sibathengile iwombe elingaka siyayifaka hey wabatshena lo baba baphuma bemayoywana njengentsha elalelayo esebatshenile ukuthi niyabheda lapha emakhandeni ukona-ke funa ukubulala abantu sasokubulala ngempela ngoba sasokwenca inqwaba belungu sasokwenca mesisi ngane yonke sasithutelisi saqonda sathi ngqo hey manje siphise ukusuwenzelani lo uthi hayi ngibatshela siyalwa manje sizathi insizwa yenenkani inomsa ngale nkathi kwenzeka lokho thina sazi ukuthi abaholi bangaphezulu kwelikhulu bakhuluma indaba ukuthi impi iqala nini lokho ngempela. In the first meeting of the National Executive Committee, uSulu wayaqhubela izinsizwa ezincane kancane kunaye wathi uMadibadib wena uzoyihola bayibeka indaba ukuthi isikhathi sifikile waxoxa ibekwa wathi mayiqeda umuntu waphakamisa isandla kuqala omunye wayazi ukuthi yena nkosi yepolitiki lakwa-ANC elinye ikhehla kwakuthiwa ubani konje ubani ukhumbulayo ubani ukwala Chief Albert Luthuli. Umthanda ukwala kufanele umthande ngoba naye kwayinsizwa Chief Albert Luthuli. Chief Albert Luthuli. bani Chief Albert Luthuli. Chief Albert Luthuli no bayikhona kodwa yena wayepresident ngalowo nkathi no not OR not Mabhida ukhona wayelida ngakhomanisa futhi Mabhida sesimshilo ubani Moses Kotane awuzwe lento nkulu Moses Kotane uma ephendula labafana ababili bayengabafana ngalowo nkathi babahlakaza bayimpuphu ethi nithini nifuna ukubulalisa abantu baphuma benyobozela masuphela umhlangano benyobozela mabefika labahlala khona wathi uSulu Diba senze mistake lalela kahle banenibasha senze mistake ngoba babemazi ulokhuzana uKotane was the best of the politicians trained thoroughly uma engakakhulumi umongameli ngalowo nkathi uLuthuli bayingadeli ufuna ukuzwa ukuthi uthini Kotane ngoba uKotane was the best politically ongeke umthinte. At that point he felt these young people bafuna ukubulalisa abantu uthi-ke uSulu senze mistake ngabe siye kule ndoda kuqala sayoyitshena izwe kahle ngoba ayikwazi ukungavumelani nathi because we are correct lapha le ndaba ibekwe usheshiso
So ngicela Madiba ucele ukuthi niyophuza itiye naye lapha emzini wakhe eGoli. Umhlalele phansi umchaze kahle uzovuma uzozwa kahle. Akezwanga kahle because ngiyamazi uyalalela. Udiba wayenza ithuba ukuthi wacela bathi woze mfana. Bahlala naye bamqalela phansi kahle. Balalela wabuza imibuzo walalela. Ekugcineni wathi Diba ngikuzwa kahle manje. Lento obuyikhuluma lebe ngihlasela lapha i-correct. Ngiyafisa ukuthi wena ke nomfowenu lo kule meeting ezayo ye-NEC raise the matter again so it discuss kabusha. Uyayizwa ipolitiki ne-maturity ne-clarity yomuntu onga-agwisha ngoba efuna uku-agwisha nje abonise ukuthi uhlakaniphile o-agwisha because he has seen ukuthi ngempela this is correct. And indeed in the following meeting the matter came back. Into yamangaza abantu yamangaza ngisho because the first to defend it was now Moses Kotane. Lo was the first to destroy ilokuza nendaba ebiletho. Yaxoxa isikhathi eside. And what is interesting, ngoba ibalulekile ukuthi siyazi into enjengale. Abanye bethu nomhlanje uma bene view abafuna ukulalela abanye abantu. Bafuna uhamba phambili noma ngabe iyabheda lento. Lapho kwabantu balalela nayo abanikezana isineke ngokuchazelana. Wathi mase isixoxo, and I must also say babehlukene phakathi. Omunye walabo bantu wayebalulekile ngalowo nkathi uChief Luthuli. Wayekulaba abaphikisanayo. Yaxoxwa bajuluka abantu bamnana kwabo. Because they bazinikeza ithuba to discuss and understand one another. Babengaphikisani ngoba omunye ufuna ubona ukuhlakaniphile. They were trying to find a solution. How do we move forward? As they were discussing at the end, they all agreed as an ANC, yes, we needed to take the armed struggle. Uma sekwenzeke kanjalo, sebenze lokho. Uthi sebexoxa baqeda bathi nya ngoba phela i-ANC i-underground asikwazi manje ukusebenzisa igama layo. Sizothini bakwethu? Le party yethu noma le organization yethu siyakhayo manje sizothi igama layo yini? Ngoba sikwazi ukuthi sithi ANC. Yenzeka lento ngemva kokuba kuthe uma sebevumelene bathi ngoba sine alliance asikwazi kuvele besithi ke sizithathele isinqumo. Asibizeni i-alliance sizoyitshena siyiconvince na ukuthi the time has come. Ngaleyo nkathi i-ANC yayilida i-alliance. Inabantu ngoba kwakhona i-apartheid. Mawungena umuntu omnyama wawungeke ube yilungu le-ANC. So kwakukhona ubani okukhumbula le organization ubani kusini ongangisiza ubani okubuka sekuphelile kwakwe South African Indian Congress eyayinambono efana neyothu kodwa ngenxa ye-apartheid sasingekho ndawonye. Kukhona i-Colored People's Congress nabo babeni kwindawo yabo.
kukhona i-Congress of Democrats abelungu-ke la oJoslovo nabanye kwase kuba khona indlela yayikhona no, Communist Party was banned by that time. SACTU, which was part of the alliance. Baba Biz, bazoyithula kubinda. Now, ngifuna nje ukusho lelo ngoba kufanele ukuthi sifundele ibandla lenkosi. Ngenkathi kuthiwa sikuyohlangana ne-alliance, amanye ama-comrade within laba sebevuma yonke into bacela ukuthi bathi singacela ukuthi mase kukhona i-alliance isiqale lapho besiqale khona ke siyiphikise lento na kwathiwa yenzani manifuna yahlangana umhlangano wathatha usuku bonke ixoxo ndaba. At the end they all agreed ukuthi yes, the time has come. Convinced because bayikhulumile lento bangena wonke amakhona to understand what are the dangers, what are the successes, blah blah blah. Yabona ke thina njengamanje uma sihlele kanje emhlangano sifuna ukuhamba khona manje singakaxoxi lutho ngoba we believe we know it all. That's a problem. Bathi masiphelile indaba sokuthiwa okay igama ke ulithuleke owaxoxa indaba yabantu abamnyama ukuthi baphila kanjani eyinelisa lapho kuluka khona wathi usibona nje thina abantu abamnyama isikhali sethu esinaso umkhonto wathi sinendlela esilwa ngayo uma silwa nomuntu kulabantu ababili balwa ngeinduku not ngomkhonto uma belwela ukulwa nje ukuthi bahlulane kodwa uma sekuyimpi uthatha umkhonto walinganisa ukuthi uma kulabantu ngokwesizulu nangendlela abantu abamnyama benza ngayo uma umunye sehlulwa unendlela ayasho ngayo akasho ukuthi ungehlulile uyathi kuthiwa konje maluju noma khumu uma esho njalo lo oshaya umunye ufanele ukuthi ame uma engase athi uyaqhubeka bazomnqanda abanye uma iqhubeka bazomshaya uyahlonishwa wathi uma lo waya elandela lo mhlawumbe siyamkhokhobela ngomfuna ukumshaya impela lo afike ekhaya lakhe uma esesenyanga ethi uzolo yinye into esukisisele eyisikhali la umkhonto ohlala phezulu osebenzisa ngobulwiphi wathi ofanele uthatha umkhonto wakho uphuma ungabusamshaya ukwazi wathi mina ngokubuka kwami kulesigaba esifike kusona lapho khona abelungu besiphuca umbuso wethu bathi asenze njani kusho ukuthi sokufanele silwe uma sizolwa ke sesothatha lo mkhonto akusewona umkhonto womuntu nje sekumkhonto wesizwe sethe simnyama lo mkhonto uphuma lapho noma ngabe siyathanda sithanda asuqambanga nje ngoba sisithanda umkhonto sahamba edebsini zabadala abathi uma senixakekile kufanele nithathe umkhonto nini waqanjwa umkhonto kwathiwa umkhonto wesizwe okwakufanele manje uthathe ikhaya ulwe
ukhulula izwe lakithi. Angazi noma nayibona le ndaba. Niyakhumbula ukuthi iBhunu lathini yebo intsha yathini yini ayisekugcineni obani manje labakhulumayo motherboard kulapho kwashintsha khona isimo besingakwazi ke ukuthi sizothi ngoba manje siyabona ukuthi inhlupheko iningi bese sifuna enye into. Abadala basitshela ukuthi umkhonto is a solution to solve our problems. Esingeke senze ukuthi ibalulekile ukuthi siyibambe kanje lento ngoba akuyona into yokudlala lesikuyona. Akuyona into yokwenza nje ngoba kwenziwa. Akuyona into ukuthi sibe nomhawu noma sifuna ukuba ngcono kunabanye. Into yethu sonke le umkhonto wesizwe ukukhulula umuntu omnyama. Yabona ungasubala abantu abamnyama bafa since the coming of the people ababesenza into abazenza zona. Into ongakufuna ukuyilalela. It is very necessary for us to liberate ourselves. Akekho umuntu ofika noma bangakhuluma luphulini. Akekho umuntu oyofika yithi esezikhipha. Kuba buhlungu ke uma sisonke sihlangene kanti phela sixabane sodwa. Ngamanye amagama isho lento ukuthi ukujula okufuna kwethu kwamkhonto wesizwe akulingani. Okunye kuyisicekanyana okunye kuhafu mhlawumbe kodwa bakhona ke nabo okugcwalisa inyama abangakutshela ukuba silindele ukufa manje kunokuphila. Uma kunjalo kusho ukuthi ngamanye amagama uyazinikela ukuthi for abantu bakithi I'm prepared to die to liberate abantu bakithi asebahlupheka ngokuhlupheka. Ngoba noma ungahlala uphila isikhathi eside ubusa awuzozilutho. Sithi ke ungcono ukufa ufele khona kukhona nawe kwenzile. Ngamanye amagama ucabanga ukuthi ufanele ukuthi kujule kunendlela okuyiyo. Kujule kushone phansi. Sasenza nalobafana uma kuthi umkhonto umenyezelo uthi umkhonto wesizwe usumnili wona ozobamba. Sasambe sifuna ngala kanti laba abakhokheli bethu abanye babaphethe abasitshela lutho bayahambela kodwa awunathi sayifuna bafana ingaphi ngoba kwakuthiwa imfihlo nokuba nesibindi ungahambi ukhuluma zonke izinto lezi ibalulekile. Sasingakwazi ukuthi sigxekane. No. Sasingakwazi ukuthi sigxekane. Sasingayikhuluma izinto zethu esigangeni zaziwe izitha nombani. Ngoba kwakukhona idiscipline lebisho umfana wasenkandla. Ingakho kwahamba abelungu babona ukuthi ayikho lento. Gcono basarende. Basirobha still ngoba bathola abantu impimbi ezizobasiza. Kwasho ukuthi kayikapheli into ethu saphambili. Besingenaso esinye isizathu sokuthi sohlala isifele ngoba uNkulunkulu akasithandi. uNkulunkulu wasenza sonke ngokufanayo. Wasishiya sinjalo kukuwe mawungafuni ukuthi ube into engcwele ufuna ukuba into nje. Ngibona abanye abantu umuntu esephuzile engasazazi nokuthi kuba negama lakhe kodwa ufuna ukuthi sabe nomuntu bashayo
Ngoshos babulala thina wasazi akasaboni emehlweni kodwa. Ngizama uku-emphasize into eyodwa ukuthi ukuthatha isinqumo sokuthi sijoyinele umkhonto sifuna ukukhulula izwe lakithi kufanele kube yinto eserious ayi encane nje. Kufanele kube yinto nje kudlalwa ngayo. Sidlala ngayo kanjani? Yabona ngesinye isikhathi ukuze uthi hey ukufunda lokhu ngesinye isikhathi kuyinkinga. Whilst kubalulekile kodwa at the same time kuyinkinga. Khonto esize just 1 year nenyanga akunjani? Kodwa indlela esesiwakhe ngayo nesidumo yamangazi ithuse izwe lonke. By the way, ayithusanga nje South Africa kuphela ne-Africa, the whole world. The whole world. At the same time, senze into ongazange uyibone emlandweni wempi makuthiwa kuyaliwa. Abelungu benza izinto ezisheshayo. Lapho khona ukwazi ukukhuluma nomuntu umfonele manje in a minute eseLondon akhulume nawe. Into ongaziyenzeka kanjani? Uyashaya hello sekushabela ukubhela lephesheni seyifikile njalo. And thina sihlupheka sinje, we miss the real things. Lezi ebekade lenze izikhulumi kufanele ukuthi sibe nenhlonipho whatever. Lezi zinto ezimnandi eziphucukile esikhuluma ngazo manje senza yonke into manje yizo futhi esilimaza ngaso thina qobo. Kuhle kuba khona into ephakeme lapho kodwa uma umuntu kufanele ukuthi ucabange uzoyiphatha kanjani. Angicabanga mhlawumbe bambalwa abantu abangathi abekho emagrupini. Bambalwa. Athandwa kabi amagroup ethu. But inkinga esibulala ngayo organization kulawo magroup mayibabo. And then khuzeki ngeke nikhuzeke because you think it is life. Angazi ukuthi where did we get ukuthi sizoba namagroup lapho sikhuluma khona ukuzodana nezimfihlo zethu zilalelwe yilo lonke izwe lethu. Banongaphika ukuthi akukho lokho. Sikwenzela if at all we want to liberate abantu abamnyama. Why in the war awukazi uthathe amacebo akho nezinto zakho uzijene isitha sakho? Siyakwenza thina sonke kulelo kuzane ngikhuluma ngayo ama group phekani manenjalo njena na yonke into le elalelwa izitha zethu sisazi nokuthi sicabangani senzani ngoba into zabo lezi bazilalela. Siyezwana. I don't think we can remove singakhipha usulu lapho noMandela. Ithina nje simazi ngabambe one by one. Ngoba asikho lapho sikwelinye izwe. I-civilization yabelungu esikhundleni ukuba thina siyisebenzise to help ourselves, siyisebenzisa to help the enemy. Bazi yonke into ayikho into abangayazi sixoxa ngoba uyabona nje masisuka la besilapha uyazi nje Thixo waseGeorge Box iphi revolution lapho iphi ithina sonke abahloniphayo nabangahloniphi lento
yalezi zinto okukhulunywa ngazo into nje yakhiwe kodwa yabulalizwe ithina ke manje athukana benzela lokho washa bafuthi enemy yabhala njalo na kama kuthina sisi na ngeke umzumlungu enza lento esiyenzayo because bayazi ukuthi bayimbija kufanele ukuthi bayiphathe kahle into zabelungu ziyasihlanyisa noma sesiyayithola inkululeko bobe sebesazi mhlawumbe bobe sebesinikeza amakhonyana akangeke basho ukuthi yes bazi abantu babacabangayo kunini konje lapha bekuyizolo nokusekuseni namhlanje ababhalayo kimina awukhulumi nxamalala awukhulumi angikhulumi ngiye ngale njalo because lo bekusenkantolo sengikhohlile besisenkantolo kunele nje lo lapha sehamba babuye nento zabo babephekwa ngathi ngikhuluma angizile kuzokhuluma ngisecaleni kulalo mfana angisho lutho nje it's not my wish ukuthi into ukukhuluma nje nabantu ngithanda ukukhuluma nelokuzana uThixo ndifuna ukuzwakala kuqala abanye bayibhedele nje bephethe bafane nami ngeke silithole kanjalo izwe as a reality it will take a long time because izinto zethu zo ayingakithini ayikho engaziwa ilokuzana wathiwa yebo phikana akakaphika bewethu ngeke kuphike. Why can't we stop those things? Sikhulume la kufanele sikhulume ezinye izinto nini into ongayikhuluma thina sikhuluma lezi zinto ayikho into eyenziwa yithi ingaziwa ayikho phikani nginizwa ayikho kodwa sifuna izwe manje funa manje kodwa yithi funa sikubuyisele emuva manje ngiyafisa ukuthi angazi ukuthi singenza kanjani because nilikhuni ngoba nihlakaniphile uma singaze sithi ayiphele leyo nto ngiyabona sihlanyela ngempela backward akunjani nethula kufanele if you're serious you must be serious ngemva kokuthi sesiqedile ke ungazenza lamagrupeni because nobody authorized ukuthi anizukhuluma kulabo enisebenza nabo ukhuluma nje yonke South Africa ngazi yaqhamuka sabotage basha bayaziyo lezo ngamanye amagama lento esingene kuyo is a serious thing akuyona into yokuxabana akuyona into yokuqoshelana akuyona into yokubukisana into yokuthi asikhulule umuntu omnyama and if sifuna ukukhulula umuntu omnyama asibe serious ngiyajabula nje ukuthi sila sibantu bangaka ngoba siqhamuke endaweni eningi udaba lolu ebekade ngingazi ukuba hey ngena ngaphi ngoba sibizana konje sibizana sithini command ake ngixoxelele ka commander ngayixoxa izinto yazi ukuthi command usho ukuthini sonke siyalingana sonke we are the same akekho ophethe omunye siphathene nje sonke siyalingana leyo nto yenza ukuthi sibe weak
singahloniphanga because command ngidlula ngani commander ya commander into serious kabi leyo is a military word. Commander umuntu ocommanda ama forces. A commander yena masikhulumela kakhuluma omunye umuntu. Sayifaka nje kwaphela sasijayile samukuthi sisheshe sithathe umbuso. Manje sihleli namatheli 10 ne. As a result, uyasihle into kuthiwa yini? Kuthiwa yini imlokuzana elinganayo. Phakade. Iyo le because mothi no kukhethwe mina ukuthi ngiphethe. Navela ikhethela abantu bakhe. Niyalingana mbuso. Commander no command. What's the problem? Ngenhlanhla ngiyanazisa nina. Sesiyixoxele siyayiqeda yonke lo. Comrade akho comrade siyeke ukwenza lento esiyenza ngoba ayisizi ngalutho. Tenda kumaliza. So ilungisa nje yonke kahle. So imemezela iphakathi nendawo siyayilungisa ukuthi izinto zizolunga kuze sihloniphane. That's why ukuhloniphana kungekho. Omuthi ngcono nami ngcono ngithi ngokomanda sonke. Yeah, so commander, what's wrong? Good morning, commander. Good morning, commander. Finish. We have to show another thing. Issue ukuthi ucabanga kwethu we are very slow. Siyenza nje lokho kuqhamukile. We are not sitting like the two old men when we were banned. Abahlala phansi bathi, what must we do? The time for to take up arms has come. And they were ready to convince others. Baba convinced us sufficiently. What they were thinking leaders. And I'm very happy with the intolerant shooting. But again, I'm saying this because in Funa, esicabanga ngenye indlela thina ezumkhonto wesizwe. Akenilalele nje bekunini konje. Bekunini. Kodwa sithi abase-parliament obani? The honorable people. Abasidumazile ezweni. Abasiphoxile mayibabo. Utshenda bungayibuza. Kule nkulu hayi kule ncane isiphoxa ngokwayo nayo le encane esinayo. Inezinkinga zakhe kodwa le nkulu awu yeheni sebekhuluma lapha thina silindele ukuthi basitshele usifika la siya khona. Phabhizi baxabana bathiwa benze hayibo nangu umhlolo. Wavuka ngelinye isonto ngisazi liphi kukhulunywa ngathi nje kubi bayabulalana sinowaniyenza sikenze lutho. And ngiyazi ukuthi one of the problems yiphi sifake abantu abasebancane lapha youth. Angisho ukuthi yona udehluphayo but yahlupha. It's natural. It's natural kubantu abancane ukuthi basebenze ingqondo bayivule besibonke bangakhuluma noma yini. Ingakho kufuna ukuthi balalele abantu abadala. Ingakho kufanele ukuthi abantu abadala bakwazi ukudila nabo ukuthi ho thulani anikazi lutho. Ungathi ungakazi uhlangane ngisho nenyoka nje emgwaqweni. Kuze uzokwenza into enzima. Mina ke ziyangihlupha lezi zinto ngathula ngalala busuku bonke ngithi so disiphi la. Why kungabonakala ukuthi nansi le party efuna ukuthatha izwe. Unqonye ukuthi hayi uyabona indlela yenza ngayo ayikho. Part of the thing 11 ngisho le leMqongo
Inkongo lekukhulunywa ngayo. Because abantu abakwazi ukuthula bakhulume izimfihlo zabo. Ezinye ilokuzana inhlangano nezingcanyana ngeke kuze ukuthi bake baxabana okanye bekwakhuluma bathule kuthethwe. Thina okuthiwa sibaningi zothathizwe khona manje yithi. We spend more time sithukana senza yonke inhlobo yento. Akumnandi ubuhlungu bafowethu. If at all we said we want to take the country, if focus yethu should be there. Ayingabe into enencane. Laba abanye basebancane babangane ukuhlakanipha kakhulu lo, ukuhlakanipha kakhulu utshena wala futhi. Akusona isikhathi salokho. Isikhathi salokho siyofika sesikhululekile. Iningi indaba izinto kufanele sizenze. Uma sesithathizwe kufanele silishintshe dramatically. Not kancane. Shintsha imithetho sishintshe impela. Akwazi ukuthi ungahamba idiamond elisibhekile nezinye izinto ezimbuwa phansi zethu sithathwa belungu bayaceba le pressure asukwazi sibuya we are helpless. Noma sithi sithatha umbuso uthathwa abantu bakithi bathengiwe abanye bakuyimpimbi bahamba nabelungu. Ngikhulu kabi into kufanele silungisele abantu bakithi bahlupheka abantu bakithi bahlupheka ngempela encane. Uma silibele thina ukubanga sodwa siba ngobala bangobala entengeko siyobasiza nini labantu asazi nathi kulungile ngake ngiyeke lezi ndaba kodwa ngithe ngiyithinde ngoba sila siphelele akukho lokuzana sithi konje lokuzana entengeko kule committee akukhulume high command kuphela ngilenhlanga kwasonke sikhulume nje kahle. Uma sinesazela soyilungisa lento. Uma sinesazela sizoyeka ukuxoxa imfihlo zethu sizimboze okanye sizivule ebantwini. Ngoba kusho ukuthi phela ucomrade wakho umbiza ucomrade awunandaba naye utshela into oyithandayo ushone. Kusho ukuthi ngamagama sikhona nje. Uyabona nje uma ungabuza ukuthi njengoba kunje sekusele manje lokhuzana lolu khetho lizayo siyalithatha ngempela kodwa abanye abantu sebeyangandula khona sebeqala ukulanda ayikho lento yenziwa ubani yithi athi ke siyawenza ama mistake sithatha umuntu simbone egqoke kahle kanti inkinga nje ongazi ukuzoyithi. Kulungile ke ngiyeke le ndaba kodwa ngifuna ukuthi ihlale thina to join umkhonto wesizwe to liberate our people who have suffered for centuries is not a small matter. It's not a small matter to play about. It's a serious matter. Thina sithathe isifungo sokukhulula abantu bakithi. That must be seen in our action, in the manner in which we work together to liberate this country. We can do it faster, but we can also take a lot of time if we're not serious. Khona abantu ngathi babulawa ngey'khundla, engathi babulawa ngumthakathi wahamba, uyashala ezulwini, nawe uyashala emhlabeni. Into engathi ishu uma sisheshisa siwina ayikho into engeke siyithole ngale uma ufuna ukuba ilokhuzana ibhanoyi oba ibhanoyi ube yonke into so bese siqedile phela sesiphethe yonke into sekuyethu thina sibambezela lokho. Kukhona abanye abangafuni sihambe ngoba bafuna ukubeka imali beningi akaziwenzayo. Uyazi khona abathengwana namhlanje basa-recruit. Yabona uma sengi-recruit mhlawumbe ngazi ukuthi ube-recruit. Ngizothi sengi-recruitile ngafika mina le gayini bafowethu nodadewethu.
ngirecruitiwe ngiyahlambuluka please ngasho njalo ngiyahlambuluka ngirecruitwe usibani bani yena lo manje ngibulaleni fine kalula nje ukhona ababulala abantu bakubo ngoba besaba ukuthi bavele ukuthi bayizimpimpi akuyona indaba yethu le thina senze lento yethu ziningi izinto esesikhulume ngazo sithe sifuna amakhosi abuyela phathizwe akukhona ukudlala lokho is a serious matter siyayikhuluma nje leyo nto usuku nemini so that onke umuntu azi ukuthi yini lesifunayo sijike sifuna ukubitiza ngezinye izinto kuti siyeke izinto okufanele ukuthi abantu babone ukuthi hey laba bazoyiletha inkululeko sihlupheka kathi sikhazi inhlupheko zabo you can go to everywhere uhambe ngothukela kusukela phansi zokuphompansi kwakhiwe yonke indawo kwashona enzansi akukho ngisho lento eyonesi kuthiwa isibhedlela naso nesisincane umtholampilo asakhe ngisho umtholampilo nalapho esiqhamuka khona ngisho abantu bethu okuthiwa bakulelo kuzana kuthiwa yini konje lokhu soya kukho okhethweni ngokushesha nje local government. Do you know that many of our people who are in local governments, majority, they don't talk about their places in the homes. Lang kuchena kon. Bonke bakhuluma ngento zabelungu. Emzini abelungu. You go to every other rural area. They don't think you can tar the roads. Let's get emzini yabantu. Akuyona into yabantu baxoxa ngento zemadolobheni only. And it's a fact. Abanye umuntu azasuke edrobheni fine unankinga nakho kodwa inkinga ukuthi uma ungazange ubheke kahle ohlala edrobheni ubuso unemali yonke musugugile uwolupesheni abantwana bakho sebashada beshona ngale awuhlupheki uyikhehla maye babo utshenda ungeke uzame lapha singakhokhi khona la kufanele ukuthi ngabe siyakha sibeke izibhedlela zethu sibeke yonke into sihlale lapha sakha amafeme ethu lapha asikwenzi lokho we look funny at the time of civilization but we do look funny nasemakhaya kungcono manje sesiqalile ukwakha nasemakhaya kodwa sihamba phi itshanini inhlabathini into esingathi kokulaba esikade sikhuluma ngabo lapho nje kuthiwa khona umuzi libe khona itele liya khona why ngoba kubelungu njalo why not us so yenzani leyo nto masiyibhizi sikhwebana so hlupheka unomphela Nkosi yami kulungile ke manje inkosi lele zansizwa kuthiwa nobani wona do or die. These comrades, just a short story, these comrades amaguerrilla sasisonke lehluphekile kwasekuthiwa sasiyakhuleka sabuya sabalapha ekhaya ukuhamba kwesikhathi abaholi be-ANC bayithengisa nje i-ANC sibhekile bayishintsha yaba enye into so that's why I always call it it's a ubani umfophethe igama lakho sengikhohlile Ramaphosa ANC le ekhona le ngantishu. It was in the situation of that nature that this name emerged. Hamka kanjani because besingatholani nabantu bakahulumeni
nami ingedwa nje sibanga izinto manje ngoba ngiyazi ukuthi ngajoyinelani ngathatha isifungo esingeke ngiphinde ngithi ngiyasisusa ngasithatha ukuthi uma kufanele ukuthi ngife angife fela abantu bakithi at least ngofika nakuNkulunkulu ngichaza into engconywana ukuthi bengizama Thixo kuhlulwa amandla nje ngithi awuthumela indlozi zakho ke suke ziba shaya ngipamabo ngenkathi kufuneke ngiyoboshwa ngingenze lutho tu ngoba kuphela ngithe kubameli bebheda bengenza umsebenzi wababawunikiwe ngathi ngeke ngiye lapho bengibeke icala phela ngabatshena ngathi angizi ngeze nikuthandayo ngangishilo ngisho nangelinye ilanga if anyone wenza into wrong like me ngeke ngithi sengilwela inkuleko ngenza imihlobo yento le sengizodlala abantu okwakudabukisa kakhulu kwakumama lwayikhipha isigwebo abantu sibathemba ukuthi ayike ibona abawusho kahle bedudana nje nebonke belapho ngabona ukuthi lento lokulima mina ngizubuya lapho ngabatshena futhi angizange bafihlele ningalithetha lokuqala ngeke ngize bathukuthela bakhohlwa ukuthi umthetho uhamba kanjani bangifaka ejele mina ngizange kwenzeke lutho lezi insizwa ke sisuka kude nazo nothi nje ngaphandle kuphela uma sesila uma ngiqala ukuthi ngeke ngife ngazange ngishintshe le South Africa kungcono ngifele khona ngakhuluma nama-comrade amaningi hayi maningi ambalwa ukhuluma nabo ukuthi madoda uyabona impimpi siphethe asibuyisizwe ngabona ukuthi hayi uma ngikhuluma namabandla siyezwana kuyangaboni no ayilungile le angiyeke nje bese ngiyayidudula ngedwa kodwa ngizolokhu ngiconsult nama-comrade esikwazi ukukhuluma siconsulte nawo bengeyawo lo comrade lohlezi lophethe lesifundazwe salamanje abantu okukhuluma nabo wazi ukuthi uma ukhulume nabo you can argue, you can disagree, but akekho umuntu wesithathu ozokwazi. Uyabona nje ucomrade umkhulu is one of the people esaxoxa eqaleni. Saxoxa kwazi ukubhala document. Awufundela Zuma uyabona. Ayifunda futhi safunda siyexoxa. And deliberately kwakufanele ukuthi senze into efuna thina. Bahlala lapha ugogo. Bahamba ngisho ingane zakhe bamshiya wahlala nje ugogo wathola izinto. Ngibusena nje into engaziwa. Ngenkathi ngibona ukuthi eyikubi la. Kufuneka abantu manje. Bakulula ukuthi ngihlangane nakithi indoda isikhathi sishayile. Azange zihluphe. Kodwa ngoba uqhapheshe le politician wathi yeka ufuna ukubatshena mina ukuthi ngihambelana. Ngomsho nayifunda incwadi ayibhala. Wakhongolosi. Bayokhuluma namawobomvu amakomanisi. Watshela ngihamba manje. That is politics everything. Abezwanga nje ngendaba. Ngoba ngabona ukuthi la ngoba abantu bathanda ukuba sengifuna umuntu manje uzothi mayikhona akekho ozongibangisa. Ngoba akekho ngabona ukubangisa insizwe. Bathi nami ngifuna ukuthi ngiphathe isifundazwe no. Ngoba ngangibona ukuthi hololo kuzimalana bajoba. Ngenza nje example eyodwa ngayabuye naye ngakhuluma
some comrades sebelokuzana ne-Eastern Cape ngapha ayikho enelapho engazange ngikhuluma khona ngisho eCape Town eMakhaladi, because ngangithi the time has come for us to change ukuthi kwenzekani emhlabeni. It is in our hands. Ngiyabonga. But ngathi mase ngibona ukuthi no, angifuni ukuphela isikhathi, ngifuna sisheshe sifike lapha. Ase ngithinta lezi insizwa zingakabi nalo leli gama, ayihlanganisa ngoba ngiyabathemba, ngiyabazi, sadlule emzimeni nazo, ngiyazi ukuthi azisabulutho, ngiyazi futhi ukuthi sizozwa zinayo ipolitiki. Sayinika ithuba lokuyixoxa indaba lokuhamba sayishanisa phansi, akubona kodwa nathola nabanye kwezinye indawo, khona ngimathuma ngisho eMozambique nakwezinye indawo nase-Afrika, ungazi umuntu nje, kodwa ngase ngithe sifike kwaMnqamula Juqu. Uma ke sengidibana nale nkinga lokhuzana sebehla beza lapha njengoba kade ichaza lo baba beyichazela, kwakungamnandi, kwakungelula. Bafika bahlala lapha, sahlala nabo, ngasho namuhla ayikhona lezi insizwa lezi ngofika nasezulwini. Uma kuhleziwe abanye behlezi le kude ngoba sibaningi, ngiyothi abakhushule abantu bazohlala eduze kaNkulunkulu bahlala. Senza lukhulu na ngaye kubona ngoba ngibazi ngibathemba, hayi ukuthi ngangabathemba abanye babe kude, abanye ngakhuluma nabo kakhulu, particularly from the Eastern Cape. Kodwa mase kufika isikhathi angibonanga ukuthi kufanele ukuthi ngibeke bona phambili babe ubani kuthiwa ubani abantu abakhulu, ngathi no, ngifuna babe la because amasosha la uma izinto seyihlupha ngeke basuke lapha befaka into ezicabacaba kuthiwa bayolwini, kufuneka baphumela umsebenzi wabo. Umsebenzi we-MK from the beginning to now was to fight and liberate our people. It was not to fight for positions. No. Fight to liberate Umdonyam. They believe in it. Sasebenza na. Galekati kukamga leli gama, it was as a result of them saying we are here to defend our comrade. Baba ngabehla lapha ungazi ukuthi gazi badlana bantwana babantu. Social gazi lithi ngilambile. Babamba ngishinyoka masekukubi, bayose bayidla, baqhubeke balo. Abanye abantu la ungababoni nje. Phela. Base kuqhamuka lokuthi they've taken a decision njengoba lo comrade abesola ukuthi we are going to defend our comrade, come what may. They were ready as they are now. Satholana sezwana kahle ngasho ngathi kuseyizwe lezansizwe engizaziyo lezi. Kwafika isikhathi ke sokuba busy kakhulu. Aqhubeka besebenza. Kwakhona into bangayithandi izenzekayo. Babona nami ukuthi no, nami sengathi ngiyamosha manje. Busy ngaloo mkhathi ngihleke ngiyuke ngishona le. Enye lezi insizwa ithukuthele yabhala incwadi. Ngeke ngilishe igama. Idisbanda structure esakhiwe abaho babhala incwadi kumanonke ufaka abanye.
ngaze ngahleka ngasihlekisana naye ukuthi mfana kithi wayenza indaba. But that tells you how serious they are to liberate this country. They took a decision that they were ready to die. Ngisho lokhu ngabo ngoba abakaze bangiphoxa. Ayikho indawo abangayihambanga la singakenzi lezi zinto zethu manje sesinazo zonke. Ayikho indawo abangayihambanga, and I trust them. They trust me too. Bayazi ukuthi mina I'm ready to die anytime, as they are. Because saka umbutho omkhulu ubalekile ukuthi bonke abantu baparticipate endaweni ezahlukahlukene, but kwaqala bangena inkinga. Baqala kungena inkinga mase sibaningi. Bathukuthela baganonwabo. Benza izinto manje singakayixoxi njengale kade ngisho nje. Ngathukuthela ngathi yabona bazophuma egiyeni manje. Ngamemezela ngathi bayaganga labo lento kalokuzana le ababizwa ngayo. Kufanele isusweke manje ngoba bayaganga. That tells you how honest we are between us. Ngeke ngibancenge uma benza into wrong. Ngoba ngathi benza into wrong akwenziwa lokho. Ake ngabayeka nje isikhashana. Bedumele ukuthi ngiphuthi ngathi ligama liphelele. Ati ngase ngithi ngase bina isihlanganeni madoda. Ati ngangithukuthela ngoba ngabona ngathi khona into engizoyikhipha eceleni. Leli gama liseka soze liphele ukuze libalulekile lapho hamba indlela ebalulekile. Manje esihlangene nabo owethu umhlangano sithi kulombutho wethu there are many things that are wrong, many things. Sithatha isinqumo sinabo manje sohlala phansi sixoxe kabusha ngoba ngiyabathemba. Ngase ngithe abayeke ukuhamba kuzo zonke indawo ngiyabavulela manje ngoba ngifuna banqande lokuhlola. Banqande lokuhlola esinawo. Yabantu abenza nje abanye bayadelela nje. Soxoxa nabo manje sakhe lokuzana iplan. How do we make this organization what it is supposed to be? Bazothola nabanye abafana nabo kwezinye indawo so that siqinise ukuthi lo mbutho ube lento esifunayo. Baningi abantu abenza umathanda. Akufuneki lo. Asidlali. Ngifuna nazi nabasazokwazi ukuthi laba ngale kwenye igroup nawe uzoyiletha eceleni manje. Iseceleni nje yenze ukuthi ngoba phela sithi ngiyazi nje kufanele siyithathe sibeke. Makukhona abayigidlizayo so bayeka nje sibashiye namuva. Aphandle uma besivimbela ke so bashaya ifuba. Beke ngezandla efuba. Suka. Ngifuna nikwazi manje babona benza izinto bekhuza beqoqa. Nazi ukuthi ibandla lami leli. Engifuna ukuthi lenze umsebenzi walo manje uqonde le organization ngoba igwegwile kwezinye indawo. Lokho ndithi ngqo. Funa nje nikwazi lokho. Asizi kuyimemezela ngimemezela nje ngoba sibancane. Bafuna yonke indaba aqondise bathi thwili. Okuhluphayo bafike kuye eduze. Uma ihlupha bamnjene isifuba wenzani. Siyezwana. Ngoba ibelief yethu nabo
when we're working together, we're saying we want to have a free South Africa. And we'll never allow abantu abazo to step alone. Singacabana ngisho phela njendaba nayibuza. Akubona kodwa balabakhona kwezinye indawo engakhuluma nabo sayilungisa lento. After all, it was our duty as freedom fighters at time to ensure that we come to the final country yethu. Asoni manje ngizofisa abantu baqoshe nabo nabangani babo lezi emaceleni ibe strong lento yombutho wethu wamasosha ingabi weak. They can talk very rough with you, love, but bayilungela abantu benkosi. Ingakho nje uma becela ukuthi kube khona lo msebenzi ngithe makucela bona kucela mina ngathi noma kanjani uzoba khona ongcona bengizodayisa inkomo zami zonke kuba bengekho lutho uma kuyibo ngiyafisa ukuthi lokho kwenzekela ikakhulukazi kubafowethu nodadewethu abadlala ugalofu nenza into ebaluleke ngendlela esimanga engifisa ukuthi nakusasa ningesabi uma kukhona ithuba lokusiza lezi insizwa. Enye yezinto abafuna ukuthi bathole imali uqhuba umsebenzi wombutho ukuthi lezi zinto esizixoxayo nabo zenzeke ngoba isinayo imali. Uma nje ningalokhu njalo nisidabukela ukuthi awubantu njengoba kunje please ake sikwenze lokho abenemali bangaze balindele ukuba kube khona lokho. Uma nje bengathi hayi sifuna nje sikhomane sincane nje salabafana bese lokho siphosana lokuncane otikana ukuze bakwazi ukuqhubha umsebenzi wabo bayadinga. Ngithe kubona ngizoke ngihamba amazwe ngifuna imali yabo nje not yomkondo yabo nje ngoba kufanele ukuthi lo mbutho wethu usufaka endleleni ube yilento esifunayo ungabi into efuna ama individuals ufunwe yithi and sizokwenza lelo soqoqa nabanye this time abebekade bekhulumela enzazi nabathi sebegugile akugugwa la awuyisosha forever akugugwa. Kodwa ngiyanibonga bafowethu nonke nje bonga wonke umuntu okhona la kakhulukazi osomabhizinisi nenza into enhle kabi ebonakalayo ukuthi la yithi la siyahamba siyaphambili sokwazi ungafikela siyakhona siyahlupheka namhlanje sinabo abangani ngaphandle abazokwazi ukusincedisa nabo bafake imali encane kodwa ayikwazi ukuza kalula ikakhulukazi ngoba ngisho abangani bethu ngaphandle nabo bavula amehlo kwenzekani la abebengazi ukuthi izophelele lento izophumelela noma kuzokwenzeka kanjani. Manje bancibeka bayaqhamuka ngemilo siyanizwa ukuthi impela nenza kakhulu kozani phela soxoxa akusafani ukuthi ngale yakade besho ukuthi lo bazodutshulwane la ngoba into yethu sayenza nesihle soyenza nesihle futhi sisebenzisa into eyodwa nje ebalulekile ukuthi kunalento okuthiwa i-majority rule. Yabona lapho sinikwe esandleni ukuthatha izwe lethu kodwa ke thina abantu sikubona lokho uma nje sonke sikubona kulamanga okuzanezayo siliphethe izwe mase siliphethe nobona umhlobo akekho umuntu ohlupheka eSouth Africa sinayo yonke into la eyondla ngisho ifike ezingabe iqhamuka. So ngiyabonga kakhulu ngiyaxolisa ukuthi sengithatha isikhathi seneside ngithena nje ngoba naku sibaningi siqhamuka endaweni ezahlukene ake ngichaze izinto ezingikhathazayo angichazanga zonke chaze izambalwa
ngifisa ukuthi sazi ukuthi akukhona ukujabula kodwa sinakho. Uma singakwazi ukondla inhlangano yethu siyikhulise ikhulula abantu, phela kusho ukuthi siyafeyila kulokho ebesithe siyakufuna. Mhlawumbe asiyikhuluma politics ngokwanele. Njengoba sizokwenza lokhu manje, sizokhulisa i-political education kithina sonke. Nami nje ngiyayifuna ukuyifunda ngoba ngafunda kakhulu. Uma singayenzi sizolokhu senza izinto eziphuma eceleni kanti kushoda ulwazi. Kufanele ke sazi ukuthi senzani. Lokho engikushilo ningakuthathi kancane kwama-group. Ningakuthathi kancane lokho kwama-group. Siyethukana lapho. Sikhiphe imfihlo lapho. Kodwa sonke siyazi ukuthi le nto iyalalela. So everybody is listening. Ayikho enye ilokhuzana inhlanganiso engengayizwa efana nathi. Ngizocela impela ngifuna ukuyigcizelela le. Ake nicabangisise ukuthi sizokwenza kanjani ukuze sibe inhlangano ehloniphekile. Inhlangano ezokhulula umuntu omnyama. Ithemba labantu base-South Africa lekuthini kube kufanele ngoba sibambe endaweni yokhokho bethu. Akuyona into iyazenzakalela le, into eyaqatshangwa, into esanikezwa yona abadala. Asikwazi ukulibazisa isikhathi sokufika la siya khona. Asishesheni. Ngiyethemba sisonke kuba kuhle. Ngiyafuna ukusupporta le nto ethe lento yaleli bandla kufanele kube into eyozokwenzeka nje mhlawumbe yeli ingapheli. Iyasiza futhi ngoba sikwazi nokuhlangana sazana. Asikwazi ukuba umbuso okanye inhlangano enkulu ethembeke kangaka kodwa sazana nathi nje ngoba sihlangana. Kuhlangana nje kanje kusho likhulu. Ngelinye ilanga ngeke kusaba kwekuthiwani ayileke yabona nje ngisho le yemali sisobe sesithi nje not less than 10 masibe yabona kakhulu ebhilini not less than 10 something angisho ukuthi kodwa ngoba sifuna ukuba nemali senze konke esikwazi ukukwenza ukuthi sithole izwe lethu finish ngale siyobusa akusekho kude eqinisweni uma sifuna we can reach the destination tomorrow if we want. Thank you very much. Ngiyabonga sengibasela kakhulu nokufanele kodwa. Thank you.